hallelujah hallelujah. Ngenzela ukuthi uyangizwa phela mangingamlingeleli ngingakhulumi ngaye uzothi mangiyeka awungibani nokungibani. So sengenzele yena manje ukulayela ukuthi siyamthanda siyabingelela khona. We are looking forward to sibe naye ngolesithathu. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu bazalwane zonke ingozi kakhulu kule khona. La khona umfundisi wethu ufake sibe naye ngempela. Abantu bala ekhaya abasuka umbathi ngesandla sibashaya izandla. Baswele praise the Lord. Bese siba nomfundisi kwala ekhaya futhi naye bonke abala ekhaya ifaith mission inkulu bazalwane lo umphamsayo umfundisi wase faith mission FM House of Blessing. FM House of Blessing siphethe ibandla lethu elikhulu lapha edrobheni unkosikazi wakho ulungile uNkulunkulu wamusa unkosikazi olungile kwathi kwangani nayo ulungile siphambanisa umngako olungile nangiyabazi ukuthi mayelele kuzo umngako awumfundisi abelungile bekwahamba umngako lokushokela so ke siyabonga kakhulu umfundisi uhlelo ngoba ngenyawo sibashayile izandla lo ngizobinjolisa amandla kaye umfundisi umfundisi we-ANC hayi ukuthi nayo uyileva la ekhaya ama-politicians azifana nokukhonza kodwa lesi nawo labasati yakhonza njalo ngesonto ekuseni ngo-8 o'clock suke sinayo inkonzo yethu sizesihlukane ngabakwa-10 level imemba la ekhaya lena bazalwane noma ibuyifaka inkipha zakhona kodwa ibuyifaka amabhatshana ekhaya ngiyabona ufaka amabhatshana ekhaya mase mnika ithuba lapha eNazaretha abingelele ugcine sekuconfuse kana mafuna kamandla ngiyabakhuleka ezulwini bathiwa wakhuleka ngase ngiyamkhulekela shelele ibishop izandla ngena bazalwane praise the Lord. Uke wathi ekhuleka laphana ukhansela ngase ngiyamthandazela ukuthi angasho egameni likaThambo egameni likaMandela awasho wathi egameni likaJesu ngathi siyabonga akasube simshayela izandla kuthele izingane bakugumbeze lapha enkoleni lihlalisina njalo Siyabaletha collection enkulu ewethu siyabonga kakhulu uma kukhona umfundisi okhona endlini ngicela eze la ngaphambili khona indawo zohlala phambili uma kukhona ofisa umfundisi ahlale la ekhona bese mase kuphuma inkonzo angibone bekutshela kanjani bathasile kithi umkhulu wezodlala uma kukhona umgcotsho ohlele emuva onesifiso sokuthi akeze ngaphambili kodwa uma kukhona ofisa umgcotsho ngicela ahlale nje la ekhona ngasasuki makuphuma inkonzo ngizomnika ifoko lapha esikoleni yasifunda khona ukuthi aregister azi ukuthi general sekhona nolady bishop naye sesibayidlulisile naye sicela weve simshayele izandla khona umuntu wakhe bese ukuthi ngaphambi khona abaholi bethu asale sesibayidlulisisa lapho ukho Nkosi yami khona unkosikazi wami please baby smile okay away from unkosikazi bathi umshayele izandla bazalwane sengihlala isikhathi esiningi e-UK so I'm struggling to speak Chila kwenzeki ngizame izulu lethe struggle. Mbuli yakho ngayizwa ukuthi lapho. Siyabonga bese ukuthi kucela lapha khona abaholi bethu abadala umamcele simshaya izandla. Sibabona mama uMsobi simshaya izandla. Bese kube khona enkulu connection yamadoda baba uMsobi simshaya izandla. Bese kusala oyedwa futhi umngani wami sayiqala naye le nkonzo nange lapha ngiyamaza abazwana ukuvela kodwa ngiyamfeza
sayiqala nayo inkonzo kwaSiyabaletha kudala sobabili ubamfihlela nonkosikazi wakhe ungala umama ungala sasibashaya izandla nawo wonke abakhona abahleli phambili siyabingelela kaJesu. Amen. Engambiza abazalwane ubalekile siyamamukela. Praise the Lord. Sivamise ukuthi sibe nomfowethu uNtombela lo aka highway yakithi ngiyakhumbula abazalwane. Abonakala ukuthi uzosijoyina yena ngolesithathu. Usithembisile futhi wathi sobe silive ku highway. Angazi noma ngolesithathu noma ngolesihlanu kodwa sobe sinayo ngolesithathu. Ngenxa yokuthi ngashoti ngabantu abazoba MC suke singambizanga ngoba sishotela kithi ngiyazi. So sibe sithathe from stock sethu. Sasa ngizawuthi kuzoba wena. Omunye sasa kunabathu abanye abathi kuzoba wena. Uready? Amen. So yeah, sasa kuzoba wena namhlanje omunye bazalwane siyabonga kakhulu. We are looking forward to inkonzo yethu. Ama-bathroom ethu aseshintshile asengala kodwa ngize kuthiwa azovulwa kusasa ngazi kulindweni kodwa ke kuthiwa namhlanje nivalele sale amadala bese kuthi kusasa sisebenze futhi nje ungayibusisa ukugcina ngala ukhulumiso kwaMoses futhi la mabhizinisi wabona namhlanje sophinde wabona lekama lakhe bese kuthi kusasa ke bese sonke siyahamba yeah ngicabanga ukuthi asibambe lapho manje bazalwane. Siyabonga kakhulu senikhona uSiyabaletha sewuqalile bazalwane. Ni ready bazalwane? Ukuthi angikwazi ukusho lapho uSiyabaletha abakhona ngiyahluleka noma sengijwayele kakhulu isingisi so I don't know. Ake bazalwane sesamkelekile. Sesingaqala nje isikhumula amabhantshi ukuthi kuyashisa sigide sigijime indlyoke sithokoze ekukhoneni kwaNkulunkulu. Amen.
angeke nilophe senza shoke manje bathiwa sivumelekile ukuthi senze amavosha akithi bazalwane ngoba khona into kaNkulunkulu inasithokoza khona inasijabula khona abanye amavosha bawashaya lapha edorobheni thina siwashaya ekhoneni kaNkulunkulu ake bazalwane ngathemba ukuthi siyobhala ungithathe
nje lesikhathi amandodedelwa omnikele egameni likaJesu. Amen. We thank God so much. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje esinikeza ithuba lokuba senkonzweni enkulu kangaka. Siyathanda ukubingelela Pastor Zed nomama. Sibingelele umama Bishop, sibingelele all the elders and the leaders abefundisi bonke ubaba womama bafethu sinikeza igama likaJesu. Amen. Senkonzweni siyabonga kakhulu. We are excited about what God is going to do with this sword. It's an honor all the time to be part and parcel of what God is doing this week. Amen. I'm not going to take much time. Ecclesiastes, Shumael chapter number 9, verse number 11. Shumael chapter number 9, verse number 11. And the Bible says, we are going to give. But these are the words that I would like us to share. To Shumael, I returned and I saw under the sun that the race is not for the swift, nor the battle for the strong, neither bread for the wise, nor riches to the men of understanding, nor yet favor to men of skill, but time and chance happens to them all. UShumayeli chapter 9 verse 11 uthi ngabuye ngabona phansi kwelanga ukuthi ukujaha akuyi ngabanejubane nokulwa ngamaqhawe nesingwa ngabahlakaniphileyo nengcebo ngabaqondileyo nomusa ngabanolwazi ngokuba bonke bahlangabezana nesikhathi nethuba. Amen. And so ngifisa namhlanje sisaqoqa umnikelo sizonikela ukuthi sikhuthazane ngalamazwi. And ngiyafisa ukuthi u-understand the last portion of that scripture lapho izwi laNkulunkulu lichaza khona ukuthi ithuba nesikhathi kubehlela bonke. Ithuba nesikhathi kubehlela bonke. Now most of the time sifisa ukuba njengalabo eBhayibheli bayawina noma sifisa ukuba njengalabo kuthiwa banamandla noma sifisa ukuba njengalabo abanesinkwa noma abanengcebo. But iBhayibheli liyasichazela ukuthi ukuze ube namandla noma ukuze unqobe empini akuyi ngamandla, kodwa konke lokhu kuya ngethuba nesikhathi ukuthi usebenzisa kanjani. Nisekhona bazalwane. And so you must understand ukuthi isikhathi sikaNkulunkulu asifani nesikhathi sabantu. Ngelinye ilanga uJesu wavakasha eJerusalem and wakhala ngokuthi abasazanga abantu isikhathi sokuvakashelwa kwabo. Now mayikhala ngesikhathi sokuvakashelwa kwabo ungacabanga ukuthi wena wayekhala ngewashi, but ubengakhali ngewashi because isikhathi sikaNkulunkulu akusiyi iwashi. Nisekhona bathandekayo. Whenever ufuna ukuchecka isikhathi sikaNkulunkulu, you must never determine God's time through your watch or your timepiece. Uma ethi uNkulunkulu isikhathi sakho manje usuke ngasho ngokwewashi. Now, how does God measure time? God measures time ngokwezwi lakhe.
anganomane angizwa njalo uNkulunkulu mayichecka isikhathi sikaNkulunkulu yizwi lakhe. So njalo uma uNkulunkulu, if you want to know ukuthi sekusiphi isikhathi manje ngokwasemhlabeni, check izwi kaNkulunkulu ukuthi lithi sikiphi isizini. And lizokutshela ukuthi isikhathi sini kuNkulunkulu lesi. So you need to understand ukuthi mayithi uNkulunkulu time and chance happens to you all. He means ukuthi ikhathi enipresenta kuwe ngokwezwi lami uma uzisebenzisa ngokufaneleyo uzoyibona nawe unqoba izimpi, uzoyibona nawe uwina imjaho, uzoyibona nawe ubalwa nabengcebo, because ufundile ukusebenzisa isikhathi nethuba engunikeze sona. Nisekhona bathanda. So you need to understand ukuthi might isikhathi nethuba lenzeka kubo bonke. It means ukuthi izwi lami ngilona ngidetermine ngalo ukuthi isikhathi sini manje. Ngoba ngikhuluma izwi lomnikelo, it actually means ukuthi uma ungasebenzisa lesi sikhathi naleli thuba uzoyibona usuke kumpofini ungena engcebeni, uzoyibona usuka ekwesweleni ungena ekubeni na more than enough, because you are using your time and your chance uNkulunkulu ayipresenta kuwe wisely. Nisekhona bathanda. Now I want to say this this again, because you need to understand ukuthi iBhayibheli likhuluma ngama-talent, ukuthi omunye wanika ama-talent awu-5, omunye wanikezwa awu-2, omunye wanikezwa elilodwa. All these people mabenika ama-talent, lo awu-5 wathatha wawenza abawu-10, lo awu-2 wawenza abawu-4, bese kuthi lo welilodwa walithatha waligqiba. Now it is clear to me that these are talents. It's not just gifts. Because iBhayibheli likhuluma about the gifts of God, izipho zikaNkulunkulu lithi they are without repentance. Ngamanye amagama uNkulunkulu mayekupha isipho akakuphuci. But la ama-talents. Now kwenzakalani kulo onawu-10 kuthathwa lo owelilodwa uyaphupha kuzonikezwa lo osebenzisa u5 ukwakha u10. Now what does that mean? It means ukuthi these were not just talents. These were opportunities. But lo onama opportunity awu5 uwasebenzise wonke awu5 ukuthi athola amanye ama-opportunities awu5. Lo onama opportunities awu2 wawasebenzisa ukuthi athola awu2. Wathi lo othola i-opportunity eyodwa wayithatha wangayisebenzisa. Now uma sekukwenzeka ke sekucheck ama-talent kuthiwa ke lo onawu5 owenze wawu10 sizothatha lo ongalisebenzisi ithuba lakhe silinike lo owasebenzisayo. Feel like saying it's the same principle when it comes to giving. Uma ungawasebenzisi ama-opportunities omnikelo uNkulunkulu akunikeza wona, uzolokhandisa laba abawasebenzisayo azaphuke wena amathuba anike bona, because they use them effectively. I wish I had an amen here. So if you don't use opportunity, for the whole of 7 days, you must understand that you've got more than 7 opportunities to give. But how you treat your opportunities, Sunday, ubone abanye debewesebenzisa ngaphumelela kakhulu ngazuthi bathola namathuba ngcono okunikela, because they are using their opportunities, and God is saying it is profitless ukupresenta isikhathi kuwe nethuba ngoba ulisebenzisa ngizonikeza abalisebenzisayo. So I want to say this: use your opportunities right. Now, we shall talk to us where I 5. Abanda
understand ukuthi lento it's about using my opportunities right. Abamind ukuya by 5. Kodwa laba abangafuni ukusebenzisa ama opportunities abo bacomplaina ngesisanikelo kokuqala. Makuthiwa sibuye kuthiwa siyabuya futhi. Makuthiwa sibuye kuthiwa siyabuya futhi. Yingakho bengenatwa. Singxolele ngoyilanguage. But ungafuni ukusebenzisa ama opportunities uNkulunkulu akunikeza uzohlala ungabi nalutho. And God is going to keep presenting with abantu abasebenzisa ama opportunities with opportunities to do more. Asumenzi mengezi. So use your time wisely. Use your opportunity wisely. This is your time and your chance. Let's pray. Hold your offering as I pray. Father, I thank you in the name of Jesus. Thank you for opportunities presented to us to break through poverty and get into wealth, to break through from not enough to more than enough. I declare in the name of Jesus that every opportunity used to give namhlanje ebusuku is going to be profitable for everyone who has given. Siyabonga babuthi, as we sow our seeds, we are going to harvest more than enough in the name of our Lord Jesus Christ. Amen. Amen.
Ngizocela uMbishop asibongele umnikelo kumina Jesu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga baba wethu okhona. Baba wethu ongcwele obona endaweni zonke, obona izinto zonke, Lord our provider. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sazoprovide abantwana bakho. uNkulunkulu wethu ongcwele sinikele ngoba kusenza izwi lakho ngokuhlonipha umyalelo wakho. Baba wethu ongcwele sibhekile uNkulunkulu wethu namandla ukuthi njengalokhu uthembisile uNkulunkulu ongcwele ungeyena futhi umuntu ukuqamba amanga nendodana yomuntu kuba uyisolo uphenduke. uNkulunkulu wethu ongcwele uzofeza isidingo zabantwana bakho. Thatha udumo luze kuwe uNkulunkulu wethu ongcwele sikunike izibongo zonke ezikufanele ngoJesu Kristu inkosi yethu. Amen. Hlanzi inhliziyo yami Jesu, hlanzi inhliziyo yami wena Jesu, iguqule eyami intando ifaniswe neyakho. Hlanzi inhliziyo yami wena Jesu, moya kulangazela ufuna Hallelujah. Hallelujah. Hlanzi bazalwane soyindumisweni sesoyezwini soyindumisweni mese sidedela umfundisi uzethe anintroduce i-speaker sethu namhlanje sidedela usisihle esisendumisweni kumina Jesu. Cela ngisukumi nonke bazalwane kumina Jesu.
siyabonga kakhulu. Siqala namhlanje inkonzo yokuqala siyabonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu wethu akawo maphela. Izinto eziningi kuthiwa kuba khona built up nehoma. Kodwa siyabonga uNkulunkulu wethu ukuthi owethu uNkulunkulu akayidingi ihoma, akayidingi futhi built up. Ingakho si-invite abantu bafike bezosponsor even kosuku lokuqala ngoba asidingi ihoma thina bazalwane. uNkulunkulu wethu ukhuluma ngaso sonke isikhathi. Namhlanje we're excited ukuthi it's our opening, it's our first day of this conference. uNkulunkulu wethu uzokhuluma kakhulu empilweni zethu. Praise the Lord. It is important ukuthi uma umuntu ezosipha ukudla, no matter how good the food can be, if isitsha kuphakele kusona ungasamukeli wena, ngeke uzu-enjoy lokho kudla. Kuyikiwe emngcwabeni, abanye baphakele emapleteni labafayo, abanye baphakele ema-laptop labavulwayo, isitsha saplastic. Engene ibona bazalwane, lokho kudla kusuke kuphekwe ebhodweni elilodwa, ukuthi abanye bakuthola ngeplate, abanye bakuthola ngeplastic. Umeke lo ophethe uplastic wabona abanye bedla ngeplate, akabe saku-enjoy ukudla ngoba usecabanga ukuthi lokudla kuhlukile. Aphuthele ukharolane just because usuke wabona iplate, wangasa-enjoy into ephakathi, wanaka iplate yena. Ngifuna ukuthini bazalwane, you have to accept the plate uNkulunkulu alisebenzisile namhlanje ukuthi sithole ukudla kwakhe. It is not for us to decide ukuthi uNkulunkulu usebenza ngani iplate. Ngoba uzosala uthi ungayizwa uNkulunkulu afukise impilo yakho. Ngoba you see uma sesonke sinikezwe ithuba lokukhetha amaplate ezodliwa ngawo, khona bangakhetha abafundisi abade abamnyama, kube khona bangakhetha abakhuluma isiNgisi abacolekelwayo, kube bangakhetha abaphesheya. Nyanganisela bazalwane, because everyone has an idea ukuthi uNkulunkulu must give me the plate, ukudla ngeplate enje. Uyabona konke engifuna ukutshela wena, uNkulunkulu will respond to your problems and challenges ngendlela ifaith yakho echaneleke ngayo. Yabona mhlanje khona abantu abazosizakala nje kuzokhuluma kaNkulunkulu, kukhona abazofa kakhulu kunaseqaleni, babula ukuthi balindele iplate ethize elizolethwa elimitha ama-requirements abo. Kodwa ngifuna ukuku-invite namhlanje kusile ukuthi vula inhliziyo yakho, wamukele icebo kaNkulunkulu, umukele umprofethi ozosetshenziswa namhlanje. Ngoba ngiyathembisa ayikho lento ukuthi izile Nkosi mazizo oyedwa kulungile. uNkulunkulu ngeke sibaleni kangako bese ehlelela umuntu oyedwa, sonke soda ngangokulamba kwethu. I invite you to expose your hunger to God njengamanje. Uvula inhliziyo yakho ukuthi Nkosi gcwalisa lesi sikhali esishodayo empilweni yami. Ukhohlwe ukuthi mina ngimeme bani, ubaba siyabonga ukuthi lo mbisiwe namhlanje. Uyabona namhlanje khona uNkulunkulu anginikezelwe yona lenceka ibisiwe namhlanje. I refuse to go home ngingasizakala lento engibambile. If when usalindele omunye umuntu, you are going to have a big challenge ngoba ayikho into ekhubana njengokubona abantu bebusiseka wena udiniwe uhlele eceleni. Amen. I'm inviting you to receive the man of God. Asidingi woma Peter opening, we trust the Lord. Ukuthi namhlanje we are going to see isimangaliso zakhe. iBhayibheli lithi inkazimulo yokugcina ingcono kunenkazimulo endala. Kusho ukuthi sikuzwe ngo-12 emini namhlanje kuncane nalo kusukuzo namhlanje ku-8 o'clock. Open your hearts as we receive the man of God. This is the reverend from Anglican. Esontweni labo kufakwa ivatho. Nje kufanele ufatha kuyaqhwa nje ivatho zakhona. Amen. Une process elandelwa amakhoza kukhonzwa nge-equipment. Amen. Kodwa siyambonga uNkulunkulu womusa. Ukuthi iyathi indoda igqoke ivatho. Kodwa kwathi ukuthi kunesandla esinamandla esiphezu kwendoda egqoke ivatho. Ushumayela ukhohlwe ivatho wena mawusalinyaza ivatho. Amen. Futhi uNkulunkulu ukuze siyazi uNkulunkulu wasesenzelani futhi kuhle ukuze ngoba uyasazi thina le faith mission sithanda into yasezulwini ukuthi siyibone. Wenza ukuthi siyibone noma egqoke ivatho meka phambili. Wehlukile okasizwasizwe. Vula inhliziyo yakho njengamanje. Ize Jefferson wentshukumo le edumile sewashibha. Lena sihambayo sonke singasho masiya khona.
Wena ukujubela amavidiyo nginibona sesibongida lapha. He's a brother to us. He also runs a very successful movement ebizokuthi resurrection power. Uhambe shuba umsebenzi wakhe nje uhambe akha amabandla. La khona nje akanaso isikhathi sokuhlala isonto elilodwa. Owakho umsebenzi nje kuba nemvuselelo. Nakhona la indawo sisazomposta nje shine imvuselelo partnership faith mission abibazalwane. He's a man of God. He's been with us before. We always enjoy ministry. He accepted our invitation to be our speaker for the day. Amen. We are looking forward Amen. As he moves forward, I guess sitting city. Amen. Amen. Just give your neighbor a high five. Uthi uyisibusiso uhlale eduze kwakho mayehlinela okwa-right ujikele kwa-left. Ungahlali eduze komuntu ohlinayo enkonzweni. Ungavumi umakhelwane akushulisele ngosuku lokuqala lwemvuselelo. Mayeshubisa okwa-left ujikela kokwa-right. Mhlawumbe izinto zohamba kahle mtshele ukuthi ngichazwa i-hairstyle yakho makhelwane. Asazi-ke uma inkwazile mhlawumbe ufihle elikhulu ngaphansi. Uthe mana uthi sengichazwa ismayili sakho-ke manje. Yithi Maksa usazobonakala. No peliviki zoku-right. Ake siyishayele izandla thina. I'm telling you to and greet the angel of this house, the messenger.
of this house, the prophet of this house, Apostle Walin, the man of God, a brother and a friend, Pastor Z. Ngiyabingelela baba egameni elihle lomfelo wethu Jesu. Ngicela simzame ngezandla bazalwane. Hallelujah. You are such a blessing, and thank you for giving me leli thuba. Ngilithathi nje kalula. Also ngibingelele isibonono sakho, ithambo lakho lekhentana. The first lady ngicela sishayele usisi wami izandla bakithi. Manje thina bhuti sinabantu baka August, abantu abanamandla bazalwa ngo-August. Praise the Lord. Hallelujah. With inhlonipho enkulu ngibingelela Father isithandwa sami iBishop engazi ukuthi lingithanda kakhulu. Kukhona isiponono salo la, ngicela sibashayele izandla enkulu bazalwane. Hallelujah. Uthi ngithe Bishop uJesu wami uyabingelela kuJesu walo. Amen. The leadership of the church, worshipers, the band, abefingcelo zonke esikhona, men and women of God, obaba nomama abantu abasha nabantwana abancane, you are all greeted in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Itiye likhona kuyo yonke indawo. Akukho la ungeke ufice khona itiye ngoba ngisho ezulwini itiye uyofica. Phela ezulwini kungenwa ngetiye nje. Masikhuluma amaqiniso. Itiye lakhona uhlekisana nendodana yakhona bese izinto ziyalunga. Mawuke wazwana nendodana into zakhona. Ubaba turns a blind eye mawuke wazwana nendodana. Itiye lasezulwini ke mawufuna izinto zikulungele ekhaya zwana nendodana. Indaba zakhe zibe right nasendodaneni. Alibonga igama lenkosi. So itiye ke nami ngilisebenzisayo. I'm greeting my brothers. Umfundisi uNhleko osibusisile la ekhuluma ngomnikelo egameni lika Jesu. Is one of amadoda ajwayele ukufika. Pastor Z ujwayele ukufika kwe resurrection power azosupporta kakhulu. Thank you nesithandwa sakhe siyambingelela egameni lika Jesu. There is also umfundisi uDlezi all the way from New Germany. Siyabingelela baba. My brother and umfowethu uMapholoba ongidrivelayo. Thank you baba. Turn with me to the gospel according to St. John, the 5th chapter. Siqale ukufunda esahlukaneni sokuqala. Ngokuka Johana. Ngokuka Johani isahluko esesihlanu. Siqala ukufunda esahlukaneni sokuqala. Baba izwi lakho liyaphila linamandla. Libukhali kunengembe sikanhlakothi zombili. Liyahlaba kwahlukanisa umphefumulo nomoya. Lahlulela imicabango nezinto zenhliziyo. Minister to us ngezwi lakho. Amadoda namadodakazi akho alalele. Bless izinceku zakho esikhona kule ndawo. Those who will minister after me, elevate them, nyusele mvuselelo iye lawo lofisi finyelele khona. Uwembathe izinceku nezinceke zakho ezisoma kule ndawo ngamandla amakhulu. Maliphela leviki mayiphela lemvuselelo abantu bakule ndawo bathi indeed uThixo ubesihambele. Egameni lika Jesu Kristu, we thank you Lord. Sikwethulela isiqhoko sithi akekho ofana nawe. Amen. Mayikhona ugcotshela ukufunda ngicela sifundele ngingaze ngithi ngiyashumayela.
Shumayele sekukhona umuntu ongasamusho amen kanti ngiyawucela amen wawo umuntu. Siqalele verse 1. John chapter 5 ihloko sithi uJesu uphilisa isiguli eBethesda ngeSabatha. Verse 1. Emva kwalokho kwakukhona umkhosi wabaJuda. uJesu wakuphukela eJerusalema. Kukhona ke eJerusalema ngasesangweni lezimvu ichibi elithiwa ngesiHebheru iBethesda linemiphende eyisihlanu. Kwakulele kuyo abagulayo abaningi kakhulu, izimpumputhe nezinyonga nabashobeneyo belindele ukuzanyazanyiswa kwamanzi. Ngokuba ingolosi yayehla izikhathi ngezikhathi izamazamise amanzi. Kuthi lowo ongene kuqala emva kokuzanyazanyiswa kwamanzi asinde esifeni sakhe noma enesifo sini. Kwakukhona lapho umuntu othile owayesegule iminyaka engu-38. uJesu embona elele, azi ukuthi usenesikhathi eside enjalo. Wathi kuye, "Uyathanda ukusinda na?" Ogulayo wamphendula wathi, "Nkosi, angenamuntu wokungifaka echibini nxa amanzi ezanyazaniswa. Kuthi ngiseza kwehle omunye phambi kwami." uJesu wathi kuye, "Sukuma, uthabathe uhlaka lwakho uhambe." Wayesephila masinyane lowo muntu, wathabatha uhlaka lwakhe wahamba. Kwakuyisabatha ngalolo suku. Amen. Rise, take up your bed and walk. And immediately the man was made well, took up his bed and walked. And that day was the Sabbath. uJohani mayebhala igospel lakhe uthi mayevala abesesitshela inhloso yokubhala kwakhe athi these things are written for us to believe that Jesus is the Messiah, and that by believing we may have eternal life in his name. Lezi zinto ilotshelwe ukuthi sikholwe ukuthi uJesu ungumesiya, nokuthi ngokukholwa samukele ukuphila okuphakade. Lokhu kuphila akukho kwenye indawo kusegameni lakhe. Now uJohane mayibhala igospel lakhe akabhali njengalaba basekuqaleni. Laba bathathu bokuqala babizwa kuthiwe ama-synoptic gospels because babhala kungathi bathathe kwi-source eyodwa. There are many things as common kwi-gospel lika Matthew, Mark and Luke. uJohane yena uyehluka kubona. uMatthew mayibhala igospel lakhe ubhalele a Jewish audience, ubhalele abaJuda. So igospel lika Matthew, that's why malinikeza genealogy. The genealogy in Matthew begins with David. He says Jesus, uJesu indodana kaDavide, abesehlela athi indodana kaAbrahama. Wayaqale ngoDavide angaqali ngoAbrahama. Yingoba wayazi ukuthi labantu ababhalelayo amaJuda, they understand uma kuthiwa umuntu uyindodana kaDavide, because lento ethi son of David, it was a messianic type. Kwakuyitype enganikezwa noma ubani. Yayibekwe eshalofini ilindele ukufika kukaMesiya. That is why uma uBartimeyu impumputhe ememeza ethi indodana kaDavide ngihawukele, laba babehamba noJesu bamkhuza bathi akathule. Bamkhuzelani? Bamkhuziswa ukuthi noma behamba noJesu kodwa abanayo irevelation yokuthi uJesu lo is the son of David. But impumputhe ehleli ngasendleleni engaDavide ngihawukele, laba behamba noJesu bamkhuza bathi akathule. Is not an ordinary son. Ukhuziswa ukuthi noma behamba noJesu abanayo ukuthi uJesu ubani ngeke umvimbe. Lithi iBhayibheli babemkhuza wamemeza kakhulu wathi indodana kaDavide ngihawukele.
noma isiqubu sasisiningi esasihamba noJesu kodwa le tank yakwazi ukupenetrate phakathi kwesiqubu ngoba kunendlela uJesu addresswa ngayo yapenetrate umsindo wabantu abakhuzayo yaya yafinyelela kuJesu ephakathi kwesiqubu lithi iBhayibheli uJesu wama ngoba akusona zonke izinto eyimisa uJesu lithi wama wathi mizeni the very same people ekade bemkhuza was the very same people abasetshenziswa ukuyombiza ngoba uNkulunkulu akayi kwenye indawo usebenzisa bona labantu ekade bemthulisa usebenzisa bona labantu ekade befuna ukwehlisela phansi kunayibo abadima esibindi uyambiza share up the master is calling you wayengabizwa yinokubani wayengabizwa uJesu wayengabizwa awukwazi ukuya kuJesu usadonsa inkomo wayengabizwa yinokubani wayengabizwa uJesu No. That's why uJesu kaMatthew is a son of David. uJesu kaMatthew is a servant. In Mark there is no genealogy because Lelkameli the servant in Greek means doulos is krila. So then no one is interested who was umlando weskrila. So Mark uvele wathi mayabhala igospel lakhe uthekala abekhuluma ethi uJesu Kristu aleqala ministry yakhe eGalile. Oh, that's why our scholars at Mark recorded more of what Jesus did than what he said. That's why the gospel of Mark is a gospel of action. uJesu kaMark uJesu semsebenzini uJesu kaMark uJesu wenzayo uJesu kaMark uJesu ku-action. And when we come to Luke was a medical doctor, he was a learned man. Nendlela adetaila ngayo ama-events uyabona ukuthi la bebhala isifundiso. Now, Jesus in Mark, in Luke, is a son of man, indodana yomuntu. Now, that's why the genealogy kaLuke iqala ihamba imtrace uJesu iziyomuthi ngqi Adam, because Jesus was the last Adam, second and the last Adam. So uJesu uLuke uJesu umuntu. Now ukuze si-understande kahle kufanele sibambe lento ethi uJesu wayengumuntu ophelele futhi the very same Jesus wayenguNkulunkulu ophelele. He was 100% human and 100% divine. Umuntu wamenywa emshadweni ekhaya laseGalile ngoba abantu bayamenywa. uNkulunkulu amanzi aphenduka iwayini. Umuntu walala emkhunjini ngoba abantu bayalala. Kodwa uNkulunkulu wavuka wakhuza umoya nolwandle kwamlalela. Umuntu wakhala ethuneni likaLaza ngoba abantu bayakhala mabefe. Kodwa uNkulunkulu wathi Laza uphuma. Jesus was 100% human and 100% divine. But the very same Jesus, Mount John and Tata. Oh, I love the Gospel of John. For this is why I love the Gospel of John, because John goes beyond. He goes beyond Matthew, Mark, and Luke.
uJohn akamthathi la ezalwa kwi-earthly history. uJohn umthatha before eternity. uJohn usilandela i-phrase yokuqala kaGenesis ethi in the beginning. uJohn uyayibuyisa athi ekuqaleni wayekhona ulizwi. ulizwi wayebuNkulunkulu. ulizwi wayebuNkulunkulu. athi yena loyo wayekhona ekuqaleni kuNkulunkulu. athi konke kwavela ngaye, ngaphandle kwakhe akuvelanga lutho. kukho konke okudaliweyo. For him, through him, by him, all things were made. konke kwenziwa ngaye, kwenziwa nguye, kwenzelwa yena. My God, athi ukuphila kwakukuye, athi ukukhanya kwakhanya ebumnyameni, kodwa ubumnyama abukwamkelanga. Abesethi kwavela umuntu ethunyiwe, ngoba uNkulunkulu la akasebenzisi ingilosi, usebenzisa abantu. How can I preach? uNkulunkulu akasebenzisi ingilosi, uNkulunkulu usebenzisa abantu. lithi kwavela umuntu ethunyiwe. uJohane igama lakhe wayenesikho ukhanya, wayesofakaza bokhanya okwasekuza esweni. My God, mawufika kuverse 10 of the very same chapter, athi wayekhona esweni, izwe lavela ngaye, kodwa izwe alimazanga. athi weza kwabakhe, abakhe bamamkelanga. abesethi kodwa bonke bamamkela, wabapha amandla, wabapha ilungelo. He gave them the right of abathiwe bangabantwana. Njengoba sihleli la sonke singabantu bakaNkulunkulu, kodwa phakathi kwethu kunabantu asebenikwe ilungelo lokuba bathiwe bangabantwana bakaThixo. My God, bangabantwana bakaThixo. That is their identity. Bangakula njengathi sonke, bakulelwe njengathi sonke, kodwa bangabantwana. Bangafa bafelwe, kodwa bangabantwana. Akabonakali soba yikho, ayabonakala siyofana. Then John says, bonke ababamkelayo wabapha amandla. Rukosatha mayana, wabapha amandla oba bathiwe bangabantwana. Manje thina sinamandla isokamoshane, sinamandla imali yesikole ingekho, sinamandla imisebenzi singayitholi, sinamandla umshado inyakaza, sinamandla sidivosiwe, sinamandla thina, sinamandla. Sinamandla thina, sinamandla shayelile, sikubeka amadoda, kodwa sinamandla. Huyo mphayo yethile yamandla, kome namandla sisikwe, insizwa siyaphela amandla, abasha
ikomando yasile yekemonda yasho uliyahanda bosakele elebekele beshatu sinamandla Smoke kayihlehla sithi simoyivalile sibe sithi siyaphamba the devil is a liar nakulwatho lubomvu lungavala amagibhitha ememuva indaba apha napha but we're going forward ever backward never asibuyele emuva siyaphambili asiwa bokuhlehla lebhusiswe singabatholwa usente ukusindiswa kaphezulu lokhu nasisinafu alikhanda lofakazelisambileyo asilahla kwakhe okusekayo nesono esithandela kagalali sikijume ngombekezela kulokundisa esimbekelo
I'm about to pray. Sengizothandaza mfokaNhleho. Kodwa into yasezulwini namandla kule ndawo. Tshona nawe. Tshona nawe. Impepho yasezulwini isinemfu sezulu sikhona. Insuku yasekhaya. Jesus is invited. And when they invited him, crisis. He was there, crisis, because his presence does not mean the absence of crisis. In purpose, Yashaya no mekona. In tongues, Yashaya no mekona. Siyabaletha no mekona. Kodwa khona kwakhe kwenza ukuthi noma shaywa noma suwiswa phansi kodwa singadikibali noma siqaleka kodwa singanyenyeli noma singelwa kodwa singadelwa noma siphethe emsipeni wethu impawu zokufa kwakhe ukuze nakuphila kwakhe kubonakaliswe emsipeni wethu ofana. And in chapter 3, Nicodemus came to Jesus Nicodemusly. Nicodemus came to Jesus Nicodemusly. Oh yes. Amen. Mayifika uthi umuntu angawubona kanjani umbuso kaNkulunkulu uthi uJesu umuntu engazalwa okusha ubonke noma ngabe kusikhundla esontweni mayingazalwa okusha ubonke noma ngafangena kwi-church board mayingazalwa ngokusha. Umbuso is not about ukuba kwi-board yebandla uzushayele phezulu ngoba isonto likunika isikhundla kodwa ungazi yena indaba iqale esikhundleni indaba iqale kwazini yena ungaphathi imali zethu kada umazi yena. Then Jesus made a statement, a very famous statement. And Longaka is immeasurable. You cannot measure Uganda. And for that, you would what and he band to what and Israel. What and Israel. It's not about Untana Wako. There is a Untana before Untana. My God. Hallelujah. Then in chapter 4, the Bible walks when they get up the Minister Marie. Wahlangana nomama lapho wawelkhanywa umama oze emfuleni kungesona isikhathi sokuya emfuleni, but because she was an outcast ekhishwa inyumbazane abanye besifazane ngoba abanye wayebathathelile, lo mama wathi ezemfuleni ngesikhathi esirongo wahlangana noJesu. Mayihlangana noJesu uthi uJesu umphuzise lo mama ubanjwa i-tradition uthi wena umJuda mina ngumSamaria kungenzeka kanjani ucele kubamanzi uthi uJesu babe usazi isipho sikaNkulunkulu nokuthi ubanothi kwemphuzise nawucele kuye yena ngaye kunikile amanzi aphilayo. My God, uthi lo mama kosa uphethe lutho lobukhamazi umthobo ujulile bese buza umbuzo onamandla lo mama athi kanti wena umkhulu yini kunoJakobe akazi ukuthi lona hleli naye ilada nelapho noJakobe esendleleni eHarani elimthwele walo wawufinyelela ezulwini wabona iy'ngilosi zenyuka zehla. My God, akazi ukuthi lona akhuluma naye uJakobe
uthi uJesu angibiza indoda yakho. Uthi uJesu shoka umthombo sokuba namadoda isithupha nala ayihlala nale unayo isithupha akuyona yakho ubonakala ngokungalali ebusuku pheja ama-message ayo ukuthi kade khuluma nobani ubonakala ukuthi cha akuyona yakho yiko ngalele nje ake kushumayele kancane akuyona yakho ubonakala ngokuyistoka uyilandele ukuthi khuluma nobani ayikhulumi nobani uyasho ukuthi akuyona yakho. Umprofeti babutlela futhi sigamile uqale wa-address uJesu as son. The second statement, the second address was prophet. The third and the last was Christ. From son to prophet to Christ, because in revelation is progressive. Do not confine God with revelation, because He can do more today. You judge people, you make revelation a standard for other people. What God told you, actually standard is set. Amen. Umama lo sivalele umama ogijima wayeSamaria wamemeza eqhamuka ezansi wonke amadoda awatholile beqasha nawo kodwa le ayithole namhlanje aqashile naye bani ongaqasha noKristu qashela kanjalo umsindisi ngoba nokuthi uyathula akuthuleki ukebone sebekhanyishile amakhandlela la kuvela khona sekushuka impepho sekuthi angithule bese bakhona into ethi ungathula kanjani ngoba wamthola yena. My God, you can't get phakathi kwempepho namakhandlela ngithi uJesu waseNazaretha uJesu uKristu uyasindisa. Jesus is enough. That is the title of my message before we pray. Amen. Jesus is enough. uJesu ufika eqhibini okuthiwa iBethesda. Leli gama elithi Bethesda lisho the house of mercy. Every time you see Beth in the Hebrew Bible or we Old Testament, every time you see Beth usho house of Bethel, house of God. Bethsaida, house of fish. Bethesda, house of mercy. Beth Shemesh, house of the sun or house of glory. Bethlehem, house of bread. Amen. Beth Dagon, house of Dagon. Every time you see Beth, it means house of. Amen. So let God, if there is a Bethesda, house of mercy, God, are you telling umusa? Futhi nabantu abaseBethesda abayenzela umusa. Mawufunda kahle iBhayibheli sasiyathandaza. Mawufunda kahle iBhayibheli lithi kwakhona lokho uhlobo kunephula. Kwakhona lo nezimpuputhe zazikhona, nezishosha zazikhona, nezimumulu nezithulu zazikhona, nabanokhoko babekhona kulephula. iBhayibheli lithi kodwa uJesu mayefika akayanga kwabanye waona endodeni esihlalela for 38 years. Awutshela umakhelwane uJesu uthi uJesu uyasazi isimo sakho. There is something angifuna sirecommende. Awusongele baba, songele lesihlalo sakho. Hlala bekele. There
Amen. Yahlala amasethi kodwa kwangathi ithi nolwamusuku luyeza. Yabona abanye befika bethatha into zabo behamba. Nabayifika ihleli bahamba isahleli. Ayangani yakaziswa ukuthi sekuhambe amafika manje. Yabona abanye befika bethatha into zabo behamba. Nabayifika ihleli bahamba isahleli. Makhona yosa yakaziswa ukuthi sinenkinga yabantu abeze eyintweni kaJesu abezile kuye bese eyintweni zakhe. Mabengayitholi bayaplakisha bashintsha amasondo bayakuleli emthembisa amandla esonto kuthenjiswana imisebenzi bangene kancane kuthi kwenziwa iy'thembiso bangayitholi baphume be-disappointed baphume bayofika kuleli nakhona bahlale kancane babe-disappointed boze bawaqeda amasondo yini indaba abafuna umnikazi wezinto bafuna izinto kanti mawuthola yena is enough mawuthola yena izinto zonke zokuba khona kwakhe yena ngoba umnikazi wazo. That's why Job, when everything he said, I know my Redeemer. He could not be moved because why not abandon izinto wayibamba umnikazi wazo. Uma ubamba umnikazi wazo uthi noma ingahamba zobuya ngoba zayingalethwanga yini zayilethwe ngomnikazi. Bamba umnikazi sesiyaphulela. Lendoda uJesu uyasazi isitori sakhe kodwa uyayibuza ukuthi uyathanda uJesu uyathanda ukubuza into noma azi ukuthi yini ayidingayo ngoba efuna uyiconfess ngomlomo wakhe. Because faith, Christianity is a religion of confession. We confess what we believe. Asoni imungu thina siyakhuluma lento esiyikholwayo. Ukukholwa kuza ngokuzwa ukusizwa kaNkulunkulu bese siyayiconfessa lento esiyikholwayo. Uyathanda ukusinda na yaqala yabala isitori yathi anginayo umuntu yokuqala engidingayo ukuthi umuntu okungifaka echibini into yesibili engidingayo yichibi 3 malizanyazanyiswa ngoba into yesithathu engidingayo ukuzanyazanyiswa kwayo 4 mayingilosi yehla ngoba ngidinga into yesi4 ngidinga ingilosi ezonyakazisa ichibi nomuntu ozongifaka echibini. uJesu uthi zonke lezi zinto okhuluma ngazo bezikhona phambi kwakho kodwa zikusiza ngoba into kaNkulunkulu ayitholwa ngey'khwepha zabantu. uJesu mina I am sufficient. I am enough for your situation. Take up, rise up. Take your bed. Let go of the trial for 38 years. It's your turn. It's your turn. Let me for 38 years. It's your time. It's your turn. Pick it up. Pick it up. I'll tell my hero to pick it up. Jeruti Kosh. Jeruti Kosh. Jesus efike. Uzokhoshisa izinto ebezilahlekile. Uzokhoshisa izinto ebeziphansi. Maybe your life was down. Jesus says, pick it up. Ukoshe. God udala usonda. Sihlale
want us to pray now. Want us to pray. But there are offices. The first office was the office of prophet. Kube office yenkosi, king. Kube office of priest. The fourth office was the office of the judge. Kodwa uJesu mayifika asadinga inkosi, asadinga umahlulelo umuntu, asadinga omunye umpriest, asadinga inkosi, asadinga umprofeti, because Jesus is enough. Jesus is enough. Uphelele uyikho konke that we need. Hallelujah. Nabo prophet be-Testament elidala were looking forward to him by faith, looking forward bebheka ukufika kwakhe nononelisayo baze bafa. Lithi iBhayibheli bafa bengazangeliswanga ithembiso, beyithakazele bayibona sikude, ngoba nabo babengeke bapheleliswe ngaphandle kwakhe yena ophelelisayo. Besithi imbongi yempilo nathi ithemba labendulo balibheka selaphuma obala njengelanga laphezulu. uJesu ulibo lokuqala, uJesu yikho konke okwakudingwa ngesikhathi kuka-Adam, okwakudingwa ngesikhathi sika-Abraham. That is why uJohn uMatthew uthi he's the son of Abraham. What uJohn uthi before Abraham was, I am. Jesus is enough. Who said to Jesus to ukulekelela? Abantu bakhala phansi bayezangomeni, bayenyangeni, bayabathandaza. Emini sihlabelela nabo ebusuku bagijima inyanga. Because bafuna ukumsekela uJesu. Who said to Jesus to ukusekelwa? Bazalwane, ubani owathi izwi likaNkulunkulu akusekho enough? Ngoba thina sasindiswa ngalo. Korabashatha labasiya. Yayingekho enye into esatshelwa yona. Sashunywa ngezizwi, salamukela ngokholo. Lakhipha abantu emkipitweni, lakhipha abantu emjolweni, lakhipha abantu emanyaleni, lashisa abantu inyanga nezangoma. Kodwa namhlanje sesibuyela sixosha zonke izinto esayilahla ngenxa yaleli gama. Jesus is enough. Even today. Listen, let me shock you. No matter we are spillis and no matter spillis, it's still enough. No matter we see a tanaza stolen lutho, angeke shintshe sizohlala njengale ndoda. Sizohlala simkolosele. Sithi sibheke wena ba. Sibheke wena. Sithi amazulu athembelo. That is temelo. See, we will serve no foreign God. Hallelujah. No promotion left and right. But when he passed Tina Utu Yankena will reject what I see now. Sit alone now. Stand alone. You are still going back to that same situation, that same condition. That how told umsebenzi. Bese umkholozele emehlweni. Uthi ngangezanga ngoba ngifuna umsebenzi. Ngizoba ngizofuna yena. Ngithanda wena Nkosi yaSulu. You are enough. Manginawe ngitakhonke. Bathi ngiyayibona indoda unolayini oshiwo lapha ivesi lithi kwakuyisabatha. uJesu wayinikeza the real Sabbath yaphumula. For 38 years ishiyashiyeka izama ukuyofika echibini. For 38 years
sisebenza ngezikhwepha zayo. Kodwa makufika uJesu kwafika iSabatha. I want to say to you, I want to declare this revival. Revival ezokunikeza iSabatha empilweni yakho. You will rest from all the toiling. Okushikashikekile empilweni yakho. Okukhandekile. Wehla wena ukushikashikeka. God will give you rest. This revival has come for God to give you rest. I want us to pray. I want us to pray. But I cannot close this opportunity. Fundis, I need this Jesus. We are promoted. Ukuba bemlazi icilo bengiyohlabelela iculo elidala elithi nansi indawo seniyifumene abashada nabasiya ngoba masifike enyaweni zakhe siyaphumula. Ithi ubuthe kuJohn chapter 9 nokuyisola ngazi nokuyina ngazi, but there is one thing in this ukuthi bengabona manje sengiyabona because he's enough. Makufika yena kwanqamuka yonke into. Khola abasha abaphristi beTestament elidala kwakudinga ababoshwe ngentethango bangena endaweni engcwele kanye ngonyaka bengena bevuma izono zabo kuqala before bavume zethu. But yena is our high priest wangena kanye both as a priest and a victim. Wangena engumpristi kanye nomhlatshelo. Is there anyone who says, I need this Jesus? Just raise up your hand wherever you are. God bless you. I need you. I need you, Jesus. God bless you. Hallelujah. God bless you, fellow. Have a discussion with yourself and say, I need this Jesus. My brother, come. I say, listen to me. Bishop, I say, listen to me. When you speak, I'm saying, I'm saying, my God bless you. I call you for Salero. I call it down in Ghost. I call it and what in your people. God bless you. Then I want to come see Sunday. Do one thing. Ushers, help us. Step out of your place. No matter what that's parameters. But we ask Woody. This was meant for you. Run to the altar. Jesus is waiting for you. He's enough. You don't need anything, you need him. Come. What's him? Come to the altar. Come to the altar. But you say, no matter what that's part of Mrs. Sandra, but you say, I need this Jesus. Come. Come and stand here. My God, umuntu egijima nawe ithuba lingangivaleleki. God bless you. If you say I need Jesus, it is only in Jesus where you can find rest. Come straight to the altar and stand before the Almighty God, and say, Lord, only you
Only you. Only you. God bless you, Lord. Only you, Jesus. Only you, Jesus. God bless you, Jesus. God is being patient with you. God is being patient. Say, stop it! I need you now. Jesus is enough. He's the only thing you need. Oh, yes. Praise the Lord. If the cause is say, this is more than logo kwenzeka manje kubaleke kuhlumana logo kwenzeka manje kubaleke kudluleka intokozo le evidence ukuthi namanje amandla enzeka negazi lachethele esibambani lesawenza umsebenzi namhlanje ngasana namhlanje izulu nama members amasha angaphezulu kwa8 bazalwane. This is the day to celebrate bazalwane. We can successfully say because in Lamanta Sebasana and goes to Jesus. As if I have a faith one in this, we lead them in prayer. So it was a 7 day country. Ngiyavuma namhlanje izono zami zonke ngiyavuma ukuthi wena uKristu wafela izono zami wangipha ukuphila phakathi ngiyabonga namhlanje ukuthi impilo yami ishintshile izono zami zithethelele wanginika igama elisha ukuba ngibe umntwana wakho kusukela namhlanje wena Sathane akuseyiwo wakho kodwa sengukaKristu egameni likaJesu impilo yami yonke sengiyinikele kuwe Jesu ukuba uyihole imihla yami yonke in the name of Jesus. Father, we thank you this evening for your perfect work that you have done in these lives. We know they have not come to us. They have not come to this church, oh God, but they have come to you when okuphila okuphakade when ongamanzi okuphila oqeda lonke inqanelo nokulamba komuntu. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi namhlanje uzobathula imithwalo yeminyaka uzokhulula ukuphila kwabo from the powers of darkness egameni likaJesu. Siyabonga ukuthi uqashula zonke izibopho zokugqila egameni likaJesu, uqashula zonke izibopho zokumnyama eziphezu kwempilo zabo. uNkulunkulu wethu ongcwele sibonga ukuthi you are bringing light and life, oh God, in their lives. You bringing them freedom. uNkulunkulu wethu omuhle ngoba ebukhoneni bakho kunokuthula nophelela konke. uNkulunkulu wethu ongcwele, we speak your blessing, oh Heavenly Father, upon them as they humble from this day forward. Babona ushintsho empilweni yabo. uNkulunkulu wethu ongcwele, bezwe isandla sakhe sinamandla siphezu kwabo, bezwe isandla sakho sibazungezile egameni likaJesu. Babe ufakazi la bephindela khona emakhaya ukuthi impela ukhona uJehova namhlanje oguqula impilo yomuntu, khona uNkulunkulu oguqula nezimo zeminyaka, khona uNkulunkulu othula imithwalo esindayo egameni likaJesu. We thank you, oh God, ukuthi sizobona futhi sizozwa ubufakazi ngalezi impilo. They shall go forth testifying, uNkulunkulu wethu ongcwele, declaring your good works. uNkulunkulu wethu omuhle, take all the glory and the honor in the name of
Jesus, we thank you. Amen.